Nginibingelela ngiphinde nginamukele kweza namuhla izithi. Sanibonani wengane zakwethu, uGodole okankomgodolo umfana udaba niyalwazi. Le ndaba ifuna yehlisela umoya kuze nizoyizwa kahle. Nani nehlisa umoya. Ake ngibingelele nje lapha komasipala abaphethwe amajuba district. Amajuba lawo nawo aphethwe amasela antshontshe imali left right center. Ingakho nalabo masipala abathathu abangaphansi kwemajuba ome abakhona sebentshontsha bafunde lapha kule majuba. Ngibingelele kumasipala waseDanawuzi ophethwe iMeya uHadebe. Awu Bhungane umali umpela kodwa ubusela ngizwani nabo. Ngibingelele umasipala ophethwe iMeya uDube waseNewcastle. Molo Dube, ngiyathemba uyaphila bhuti omdala. I'm coming soon. Ngibingelele umasipala waseMadlangeni ophethwe iMeya uThelezi. Nengingawo namhlanje. Webuthelezi lento enizama lapha eMadlangeni angeke izilunge nduna. Ngeke izilunge babumeya. Ngininikeza nje amaviki amabili nizobe niphumile lapho njenge-IFP naphuma naphela ngoba umphakathi anunakekeli ngalutho. Ukunalokho nicabangela izisu zenu meyubuthelezi. Eyinsukwini engengaki kuresign umama lapho ngoba nithanda icollusion too much nina. Nifuna ukweba sekuyanhlula manje yanhlula icollusion kuresign umama uNgcongo or uChonco yebo weNFP obe usekela meya lapho. Ngokuthi ke nina nivikele izisu zenu ngoba nibonile ukuthi ngizwile ngathi kuzobheda iANC la emva kwenu ngathi udecider uyena lo mama weNFP. Nabe senisuka nina niyolanda ikhansela le-EFF ukuthi nizolisebenzisa niliyuze ukuthi nikwazi ukuqhubeka nophatha umasipala. I-EFF yashaya phansi ngonyawo. Ngezwe kuthiwa lelo khansela seniyaligada Buthelezi ngamabodyguard enkatha ngoba nivikela ukuthi kuzohamba ukudla kwenu, kuzohamba izisu zenu leze nivikelayo. Ayithi Buthelezi kunenkampani embili esebenza lapho zama security ebhadala imali inyanga nenyanga. Angithi njalo Buthelezi othi yebo bhuti. Uma ukuthi uthi nginamanga akuthathwa ibhenki lomkakho luyoseshwa ukuthi ayikhona imali engenayo lapho noma bethathe lakho belisesha wena kodwa ngiyazi ukuthi ufake kumkakho ngeke ulifake kuwe ngoba uyazi ukuthi uzoba nenkinga very soon. Uma nginamanga Buthelezi meya yaseMadlangeni hlukanani nokucabangela izisu zenu. Abantu baseBheru bayahlupheka. Abantu baseBheru bayahlupheka. Abantu base-White City bayahlupheka Buthelezi. Abantu base-Hornfrey bayahlupheka Buthelezi. Abantu base-Kingsley bayahlupheka Buthelezi. Nibhizi nidla imali zomphakathi. Nilanda ukhumalo we-EFF lo ukuthi azophesha ukuze nizokwazi ukufeza inhloso zenu zokungcola zokudla imali zomphakathi Buthelezi. Iyekeni lento eniyenzayo. Dube ngezwe kuthiwa nawe uyadefenda ngale kulo masipala waseMadlangeni. Awubayeke nje bhuti omdala ngifuna ukudila nabo. Ngiyeza kuwe ngisadila nje nalabo baseMadlangeni. Kodwa ke nawe ukuthi uyafuna ukuthi ngikutshela ukuthi uinterfere ngani kulo masipala waseMadlangeni akunankinga ngakutshela nje ukuthi uinterfere ngani lapha. Anginayo leyo nkinga leyo. Sesikhathele ubusela benu. Nixhaphaza umphakathi ngalendlela enoxhaphaza ngayo. Ngicabangela izisu zenu always ngicabangela izisu zenu. It's about time mphakathi ukuthi ngikhiphele amaqembu amasela asethatha iminyaka. Kuna namhlanje kunezinto enisakhala ngazo. Nikhala ngama toilet, nikhala ngama RDP, nikhala ngamanzi, kodwa lamaqembu lawa aphethe njengamanje aneminyaka ephethe. Ungani kusenezinto enikhala ngazo kuze kube namhlanje? Ngibatshela lokhu nje ngoba umphakathi ngiyawunxusa ngiyawumema ukuthi make kwafika ikhathi lapho kuvotwa khona ngabu 2026 noma yini votelani umkhonto wesizwe ke manje. Obuthelezi bacabangela izisu zabo noma labo masipala abangaphansi kwemajuba bacabangela izisu zabo. Ngizwile kuthiwa no wakhona lapha emajuba yisela elingadedeli ngisho ama security ukuthi ekhaya. Ma security ngisho kuthiwa kushoniwe kunomsebenzi akavumi wakhona. Ngiphezukweni lokhuza eneboze ukuthi qwa
ngiyazi ukuthi ningiconsela amathe manje ngibuka la Hey nigaxele bafana bakithi hey umkhwanazi ukhona nike ningizume nje uyonifuna nithole mase ningizumile kodwa kubusela bena ngibukhohliwe singahleka nje ukuhleka ngoba kuyahleka noma kufiwe but ningamasela fanele nikwazi lokho IFP amasela ANC amasela end of the story ayikho engayinabulisa ngakhona umasipala waseMadlangeni uphethwe imeya ubuthelezi ezenzela yonke into ephethe yonke inhlobo yobusela ecaphuna imali zomphakathi buthelezi othi nginamanga uma kukuthi khona la nginama khona hamba novula icala ngizoli-attenda lelo cala lelo nginilethele bonke ubufakazi futhi sikhathele ubusela benu manje nini mphakathi wake up phaphamani sikhathi manje sebedlale ngani kakhulu lamasela Buthelezi u2 weeks uyobumningi usahlela usawumeya ngeke kwenzeka ilapho nje ake ngivala khona la hayi ukuthi izongiqhatha nabantu cha lena ngeke okankomgodola umfana noze nithi tswi sengivuthiwe niyalwazi udaba boy